Isibe enkulu ingcindezi kwizakhamuzi eziningi zalapha eNingizimu Afrika, lokhu kuze emveni kokuba kumenyezelwe isimemezelo esethulwe izikhulu zakwa-ESKOM mayelana nohlelo lokucishwa kukagesi. Buka Stage3 TV sakubingelela ungakhohlwa ukuncofoza ulike, follow, subscribe ukuze siqhubeke sikwethulela zonke ezithe zangena zasematheni. Kanti udaba esibika ngalo daba olubika ukuthi isibe enkulu ingcindezi kweziningi izakhamuzi zalapha eNingizimu Afrika, lokhu kulandela emveni kokuba kube nendaba esiyiqinisekiswe yesinye sezikhulu sakwa-ESKOM umnumzane Dan Marokane. Lezi ndaba beyiqinisekiswe ukuthi-ke kulindelekile ukuthi kusukela namhlanje ngo-5 kusihlwa uGesi uzocishwa ngokwesigaba sesithathu kuze kube impela sonto yonke. Kanti-ke mbuka Stage3 TV ngaphambi kokuba ngigoqela lolu daba ngicela ukuthulela nansi video ezichazela yena ngokwakhe. We are at this point of impending load shedding. As indicated, we will actually start load shedding at 5 p.m. this evening. We'll run it throughout the weekend, and primarily the objective is to build the reserves that we relied on quite extensively since the beginning of this week. The reliance on the reserves was occasioned by the unfortunate and combination of multiple unit trips at the big two stations, Letabo and Matimba. We are well progressed in terms of getting these units back on track, back into operation, and they will be coming through over the weekend and early in the new week. However,